Kuze kube manje, ngicela ke simhloniphe uMoya oNgcwele, bazalwane, ngehlombe elikhulu ebukhoneni beNkosi ngegama likaJesu. Ukuba ke bengiseThekwini eDiakona ngempela, kube bengiseThekwini eHoly City emzini wenkazimulo, cabanga ukuthi bona abantu abafundiswe ngempela ngoMoya oNgcwele. Yabona, makukhulunywa ngebandla elifundiswe ngempela ngoMoya oNgcwele, every Sunday isermon nesermon ayikazi ingangeni indaba kaMoya oNgcwele. Manje ngiyanincenga, bafowethu, nincengwa yimi nje, nginincenga ngayo loyo moya kamoya wasezulwini. Ngicela namhlanje ke sihloniphe uMoya oNgcwele, uNkulunkulu omkhulu, ke simshayele izandla ezinkulu ayideservayo. Come on, church! He is worthy to be praised. Khona masana. Awuzimfanele ibongo. Imfanele inkazimulo. Imfanele ibheka. He is worthy. Shekata. He is worthy. Shekata. He is worthy. Hallelujah. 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 Ay, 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 ay. Ay, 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 shana mahasini yakata. Uni. Hawu, hawu, uyingcwele, uyamamazeka, uyaphila, uthembekile. Inikishiniki, inikishiniki, ulika papa. Cela singakahlali nje phansi, bazalwane bami. Isithwele inkosi. Isithwele inkosi. Ingoma yasendulo yayithi nalapho kufika ubunzima uzange wasishiya. Besithi ukuba inkosi uMoya oNgcwele. La endlini ngiyazizwa lezi zandla, kodwa sengicela abantu abagcwele ibongo la ngaphakathi. Sengicela abantu abagcwele ibongo la ngaphakathi ke bamnike usuthu. Abantu abagcwele ibongo. Bakhona amashika nakazi. Kimina kunabasana makhotha. Hariyakatarika mabasakata. Engenenela basa. Siyabonga moya. Siyabonga Moya Ngcwele. Siyabonga Moya Ngcwele. Siyabonga. Yini? Oh, siyabonga Nkosi. Singathatha indawo zethu, Church of God. Lapho kufika ubunzima awuzange usishiye, Nkosi ya. Lapho kufika ubunzima Wamanathi Baba. Nalapho silahlekelwa izinto esizithandayo awuzange usishiye, Nkosi ya. Nalapho. Sesilahlekelwa yisihlobo. Waba nathi Inhliziyo yethu ithi ukubi Nkosi nomoya ongcwele ubengemanga ngakithi. Nkosi yami ukubi Nkosi nomoya ongcwele. Abesehlulekile ukuba inkosi nomoya ongcwele nomoya ongcwele abesehlulekile for the last time ukuba inkosi nomoya abesehlulekile abesehlulekile Nkosi yami sithi ngabe sehlulekile abaphela abantu Nkosi yami.